Amina emakhosini kunena nonke. Nithi ndawo Thokoza, Makhosi, Thokozani Dladla, Thokozani bomkhulu nogogo. Ngizocela nje kuzo zonke izingane zedlozi. Uma ngithi iy'ngane zedlozi angikhulumi-ke ngokuthi izangoma noma inyanga kuphela, kodwa wonke umuntu uyingane yedlozi. La kubo nakulowo mndeni asuke kuwo iy'ngane nje yedlozi, futhi uyohlezi uyingane yedlozi noma ungakhula ube mncane noma ube mdala ube ngakanani. Bengizocela la-ke sikhulume ngento eyi-one, ngamaphupho. Abantu emaphusheni abo ake befunde, ikakhulukazi uma ujwayele ukuthi ube nomelaphi oya kuye. Ake niyeke ukuhambe nibuza kubo bonke abantu abelapha, uthole ukuthi umuntu ubuza kuloya nakuloya nakuloya, ugcine ungasazazi ukuthi kufanele wenzeni uma sekufanele ulungise izinto. Ngoba uzothi hhayi usibanibani uthena njena, usibanibani uthena. Lokho komuntu izinto okungafuneki ngoba nigcina niswela ulwazi while nina nisazazi ukuthi kufanele ngabe nenza yiphi indlela noma iluphi ulwazi okuyilona lona futhi abe niyalisebenzisa. Kodwa-ke ngisekuthenini-ke la, uma unephupho oliphuphile, wase umtshela umuntu okwazi ukukusiza, noma ngabe kuthiwa umelaphi, noma kuthiwa umuphi, uyena muphi lowo mthandazi, noma umthandazi, noma isangoma, noma inyanga. Kulolo lwazi asuke ekunikeze lona, noma kuleso sisombululo asuke ekunikeze sona. Abanye umuntu asuke ekunikeze ngokolwazi usuke eqhamuka, omunye usuke ekubhekele nje emsamo into yaqhamuka. Wena-ke bese uyahlala ungayenzi ngoba iningi lenu bantu bakithi ninjalo, anikwenzi. Angisho ukuthi nonke anikwenzi, kodwa iningi lenu umuntu nifike nibuze isisombululo, umuntu kuyaba akasayenzi into. Bese kuphela isikhathi aphinde futhi ashawe yiphupho elithi alifana noma iphupho elilodwa. Uthole ukuthi umuntu uyabheka incazelo kuseyincazelo eyodwa yalelo phupho. Uyabona lo muntu akakwenzile lokho awuthi akakwenza. So-ke into engizoyicela kunina, umuntu uma ngabe usuke wahlushwa yinto, ngoba manje kugcina sekuba isinengiso kumelaphi nasengilozini osuke ehamba nazo, nasey'thunyweni asuke ehamba nazo, ukuthi wena usuzode lokhu uzobuza into eyodwa. Ekugcineni omunye uma ngabe sekuphendula kabuhlungu, kube ngazuthi mhlasimbe unonya, kanti cha, uwena ongenaso isineke sokuhlala phansi, ukukhokha umoya nokubhekisisa izinto zakho uzenze ngendlela. Ngizocela-ke nje kunina ninonke ukuthi ake nibe nesineke nanokungajahi izinto, nanokuthi futhi-ke bese niyeka le ndaba engenza ukuthi lonto kusazokube esinye isihloko engizoke ngikhulume ngaso ngelinye lamalanga, ukuthi ake niyeke indaba yokuhamba nigxumagxuma kubathandazi noma abelaphi. Leyo nto ayilungile neze, ayilungile futhi nje iyinkinga kakhulu kinina nonke, ngoba leyo nto futhi isuke ikhombisa into eyodwa ukuthi kuthina abelaphi nikhombisa ukuthi anisethembi. Njengoba nje usifaka siba bawu-4, 5 empilweni yakho, kusho ukuthi awusethembi okokuqala. Okwesibili, kwasho ukuthi kwawena awuzazi umephi. Ufana nomuntu nje osemkhathini noma umuntu ongazazi ukuthi uyiliphi. Ngoba uma uzoxuba abelaphi, okokuqala uhlanganisa amadlozi angafani, involve ukuthi akusize empilweni yakho. Ekugcineni uma ngabe ususuka usuya kwelinye, kanti beseza nesisombululo esahlale kahle, lisathi lixoxisana nedlozi lakho,
ukuthi yini into ebingenziwa ukuze ukwazi ukuthi usizakale kulolo sizo belingakoveli, ngoba phela ayikho into bakwethu esuke iqhamuka njengomlingo. Ngisho nedlozi ney'thunya kuqala iqale ihlale phansi sihlangane sibhekise ukuthi isona siphi isisombululo umuntu okungabe bese uyalungiselela zona. Uyabona? So-ke ngiyacela nje kunina iy'ngane zakwethu, izingane zedlozi, ukuthi ake nikucabange lokho, nikwenze futhi ningagcini ngokucabanga, nihlaziye kahle. Bese ngicela ukuthi bungane zakwethu-ke sengizohamba ukuthi la kwi-channel yami ngicela bandla ni-channel ni-subscribe, nakho ngibheda ngithi ni-channel, ni-subscribe bese nipressa i-notification bell ukuze nami ngizokwazi ukuqhubeka nokushaya nokwenza amanye amavidiyo abe maningi kunakuqala. Ngiyacela nje kinana nonke, nakwabanye abelaphi bayazi, abanye engi-subscribe-ayo ukubona, nengipressa ama-notification bell ukubona ukuthi hayi cha. Bengizocela nje ngani zakwethu-ke ningixhase nami ngalapha.